Leli qembu lithi lithole imbiko yokuthi kuphinde kwacekelwa phansi ithuna lomsunguli walo, uRobert Mangaliso Sobukwe, emathuneni ase-Asheville eRobert Sobukwe, ebiyaziwa ngeGraaf Reinet, e-Eastern Cape. NgoNdasa uMarch kuwo lonyaka, ithuna likaSobukwe lacekelwa phansi, nokweyamaniswa nokunganeliseki ngokuqanjwa kabusha kwaleli dolobha ngoRobert Sobukwe. USobukwe washona ngoNhlolanja uFebhuwari ka-1978 wafihlwa kulamathuna ngoNdasa uMarch ka-1978. This is the worst of the worst we've ever experienced with this whole saga of the vandalization of Sobukwe's grave. And it's the second time this happens this year. I'm not going there. I'm just saying that the president, because of his proximity to the area, has been asked to quickly attend to that matter. Kusenjalo leli qembu elasungulwa ngo-1959 eSoweto lithi libheke ukwenza kahle okhethweni lohulumeni bezindawo kulonyaka. The PAC is contesting the local government election of 2026, and we are not just participating in the election as we have done before. We are contesting. In other words, we are going to challenge every other political party head-on in every area. Ubuholi be-PAC buthi busamile odabeni lokuthi umhlaba obuyiselwe kubantu, lokhu bazokwenza komasipala abangangena ngaphansi kwabo. We secure the land, we empower the people. I-PAC ithi angeke isebenzisane namaqembu angahambisane nemigomo yabo emva kokhetho lohulumeni bezindawo.